Now awulethe phela umongameli. Umongameli mo. Hawu wawusamazi manje umongameli wamabhinqa. Ubani umongameli wamabhinqa mina ngazi ukuthi amabhinqa nje awana mongameli. Sokho umongameli wamabhinqa. Niyabekana. Nisibekanapi? Hayi awulethe umongameli wethu ichunu lizokhotsha. Hayi uzoshaya lo yayi uzofika nenduku. Kanjani manje? I don't know la. Uzothi ngithi. Uye number 6. Njalo manje. Hayi kodwa kuba mlethe ungizwa zokhotsha mlethe enkani. Mana ke ngicela ukubuza angithi njengamanje nawe u-honest angithi? Yes. Yiba honest, u-honest. Yeah, ngizoba honest. Okay. Ufuna ungizwe azokhoja utshatha. Yeah, phela I think ubhuti utshatha uyazi ukuthi lento about uMaskandi. Ukhuba ucaptain. So lento ayikho about utshatha or ungizwe or ukhuba about wonke umuntu ehlangene. Ake sizwe abantu ukuthi bathini la naba abantu laba ba comment kulento eyishoyo. Yeah, haya mlethe ingaba mlethe. Abantu bakhaya abantu bamchitha abantu. Naba babhalile abantu laba. Hayi bathi ngeke. Okay, ithi ngibuzwe niyamfuna na ungizwe azokhotsha asibuze kanjalo ke bhuti omkhulu. Uyabona ama comment abantu lapho ngithi? Yeah, ngiwabhekile. Nangethi lalela nangethi mlethe umkhaya wami nangu umandisa ethi siyamcela ungizwe nangu umenza uthi akeze mfowethu. Mana nkazi. Ngicela sifaka abantu sifaka abawu3 kulayini. Sizofaka oqala siphinde sifake okwesibili sifake okugcina. Sibafake ngefight ngevideo. Ngiyababona abaningi lapha inqwaba elapha abafuna ukungena la. Abawu3 nje kuphela sizwe ukuthi bathini iyavota. Okay. Uma ngabe lingidlile ivote futhi lizobe lingidlile. Okay bafana. Lizobe lingidlile mina ngithi before lingene bakwethu ngithi mina asimdingi angazi ke noma nizophikisana nami nibangena abantu yazi. Mana ke ngiba add. Are you ready? Okay. Ithi ngifake nangu lokhuzana la ubando umusa mbulazi ethi ngimthathe sizozwa ke manje bathi nabantu ungafaka umuntu ohleli lapha emumva. Hayi ngifaka abaphambili usejoyinile umusa mfowethu waphuma thatha omunye ethi ngade nangu usimanga ngifaka laba abangena manje. Hawu uzobona la kulayini uzongena manje. Ngiyababona. Okay. Usejoyinile usimanga. Mfowethu hamba yana. Kahle kuba kwena. Siyaphila. Hayi kuhle man. Siyavota la ukuthi ungizwe alethwe njengocoach kuMaskandi. Hayi ngiyala indoda ngaze ngizwe ngisho ikhuluma nange ebhola nje asimazi nokuthi ufavor ntomo. Okay, 1-0. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga. Awumshayela uleft ngapho ke ngifaka omunye. Uyadliwa ngani? Ithi ngifake nangu mfoko amajola. Wakubo ke manje ngifaka umuntu wakubo. Ungqulunga lo ngimeda la. Awuyadliwa. Maka ngawina kulo asekho ijiko sokuthi siye kwesithathu. Majola.
Kwamanja Hlushwa network umajola ngilanda unqulu ngempela wakubo ke manje Kuba unga-edi abantu obaziyo wena ukuthi ayene ngede abantu about 93 abantu abala kulokungana yami ebackstage la abafuna ukungena la besholene but edamna noma ubani oqhamukayo ushothi ngingabazi kanjani laba bantu faka omunye okay ithi ngifaka omunye ke ne umajolo sephumile othi ngifake osifazana nami lo phambili kade efikile lo sisi wakazuma lo sisi lo ayuzodliwa kabe cha phanti Kuba ngibheke ama-comment la almost wonke umuntu kuma-comment uthi uyamcela angingamboni noyedwa kuma-comment othi angezi bonke abantu bamcela abamkhanselayo no haya asenze fair mana wo yabo hamba kanjani angisakubonanga nokuthi ubani vele ngapressa nje ubani lo usithembiso Tanzi lo bethunywa uphoyisa emini awu manje yabona awu manje yabona bethu hayi ngicela ukuthi ungavoti ngicela ukuthi ungavoti wena mfowethu ne uyabona kumuntu ufaka abantu bakho la ufaka abantu bakho la nawe mfowethu uyazi ukuthi bethunywe uphoyisa kuwe mina nje wena uthi awusabona kanokubona hayi kuwe Kapo, phuma fakazi. Hayi manje kuthiwa hayi Kuba yikho Kuba hayi yawuletha umacikwana bathi nangu uyamuzwa lokuthi uthini cha lalela ngimazi ngempela ngazi ube mthume kuphi kanjani yabona hayi Kuba hayi Kuba okay about 100 and something abantu ngamazi kanjani yabo kabahle mfowethu ngiyaphila ubani lo uqinisa qiniso kaba hayi ngeke mapolomo uzele uyamazi uge umbakancobo ngiyamazi umfowenu ke lo wemapolomo sa uthi umacingwane eza zokhotha Lomaskandi noma hayi lo akangezi hayi Kuba Kuba okay why mapolo ukuthi angezi angibothi ngomfanele ukuthi acoach angibothi ngomfanele ukuthi acoach cha kodwa phela into esiyenza lapha noKhuba lento siyenzela amaciko omculo uya understand yiko kunegqom kunepiano kuNomaskandi uyabona yeah ay lalela ke enkabi hayi sab madoda kodwa ke Kuba mfowethu hayi abantu la Kuba angede ababili more bokugcina but when uthatha abantu bakho nawo umuntu uvele waqhamuka ethi hayi yimi lo bekhona emini ethunywe ubani bani kodwa ubani lo wena because masibheka la kuma comment 95% bathakeze cha ithi sifaka intombazane ke ngoba sesifaka amadoda kakhulu nangu sisi unjani ngiyaphila unjani ngiyaphila ntombi
Ya ngikhala ngani ke? Ngikhala ngani? Sibuza lana ntombi ukuthi Ungizwe eze na ukuzokhulta uMaskandi noma ngezi. Ayi ke ngibona ngathi akangezi mina ngihamba naye. Ukhuzani ngithi akangezi. Why uthakangezi? Cha phela bengilalele la ngiyazizwa zonke lezinto ezishiwo. Yazi zonke lezinto ezishiwo. Noma ngifunde la kuyabhala ukuthi hayi ngeke. No, kusho ukuthi ufunda endaweni wrong cause 95% even uDJ Nails nangu khona la 95 or 98% or 9 abantu abala bathakeze. So mawuthi wena ufunda la angikwazi ukuthi ufunda yipi. Shuthi ke ngifunda into wenayo ke yabo inkinga ngikufunda la ngathi kuthiwa akangafakwa. Akekho wonke umuntu okhomenta la uthakeze. Wonke umuntu okhomenta la uthakeze. But abantu abakhomentayo. Nangu nonhlanhla uthi cha uzomosha. Why ubala umuntu oyedwa ungabala abantu abawu50 abakhomentayo?